Lesiphiwo sakho wena usithatha kancane kanti sivela ngaphansi wasiphiwa siphiwa yambingelela lonke ngeke. Ngibonani balandeli emakhaya uMakhosi Mdlalose lenikhuluma naye bakithi ngokusebenza ke ngilaphaya ePietermaritzburg eMaqonqo Nkosi yami ngithanda nje ukuthi ke nginamngeleke namhlanje Nkosi yami nabaqala ukubona leli page lethu ngizothanda nje noma futhi ngithi ngiyacela ukuthi ba subscribe bakithi baphinde futhi ba like bamngelekile nje Nkosi yami kuleli khaya wonke umuntu wamngelekile kuleli khaya Nkosi yami bangangena nje bahlale phansi ebese beyanethezeka Nkosi yami sibonge nokukhula kwepage ke ningakhohlwa ke futhi ukuthi enene ebese ni subscribe ukuze njalo uma ngabe kukhona ivideo esithe sayiqopha izokwazi ukuthi phela bakithi ibe sisheshe ifinyelela kuwena bakithi okay. Namhlanje wenkosi yami ngeke ngathi ake sizokhulumani ngabantu abanezithunywa zamanzi noma ke ngithi ake sizokhulumani ngezithunywa zamanzi bakithi. Ngoba kithi kunabantu abafunakala emanzini kodwa bayabaleka. Kunabantu abanezinto zabo ezisemanzini kodwa amanzi bayawabalekela bakithi. Baningi abanye abantu okuthola ukuthi isikhathi esiningi ezintweni zakhe kushoda ukuthi kumfunakala amanzi kuyena kushoda ukuthi kufunakala emanzini kodwa manje ngokuthi vele ubizelwe emanzini noma ngokuthi vele izinto zakhe eziningi zisemanzini ebese uthola ukuthi amanzi uyawasaba kufanele vele ukuthi uwasabe ngoba vele kwena kunabantu bakini lapha yana kunezithunywa zakho lapha yana ezisuke zikulindile emanzini ekusuke kumele ukuthi zizokunikeza amandla. Abanye bayaphupha ebusuku bakithi. Omunye atshela ukuthi iye emanzini, omunye ayiphupha impophoma, omunye asiphupha iziba mangabe isiziba kodwa uyasaba ukuya emanzini. Izithunywa zakho ngeke zikutshele into mangabe futhi zingazi ukuthi wena isuke izokusiza ngaphi. Njengoba besuke bekutshengisa amanzi umntwana wesithunywa ingoba bayazi ukuthi wena amanzi azokwenzani emzimbeni wakho. Bayazi ukuthi amanzi azokusiza imaphi lamandla wena ozowathola ngokuthi wena uhamba uye kuleya ndawo abakusuke bekutshele ngayo ukuthi hamba uye emanzini bakithi. Omunye athi mina ngiphupha ngiseshaweni. Leshawo sokuphupha kona amanzi la ufunakala kona impophoma leso kufunakala kuwena omunye ngoba babantu izithunywa zabantu asikhulumi ngendlela efanayo. Omunye uzowaphupha amanzi kuphela, omunye aphupha etshelwa, omunye athonge bamtshela cha sicela ukuthi usiyele emanzini kodwa umuntu bese yadembesela angayi emanzini. Musu ukuvumela ukusaba. Yesu ukusaba kufanele vele kwenzeke ngoba phela amanzi ayasabeka kakhulukazi futhi uma vele ungumntwana vele wamanzi. Kodwa izithunywa zakhe emanzini zisuke zikulindile musu ukuzibambezela ngoba kwesinye isikhathi uyazi ukuthi kunoma ukuya kwakhe emanzini kahle kahle ukuya kwakhe emanzini akuhlezi ukuthi ngaso sonke isikhathi mabe kutshengisa amanzi noma mangabe kumele uye emanzini sekusho ukuthi wena sekufuna ufike uyongena emanzini cha. Kwesinye isikhathi ukufika kwakho nje lapha emanzini wena wafika wanikela wasukhuluma nezithunywa zakho wasukhuleka wawusubika indaba yakho kulaba abantu khona amandla wena owatholayo njenganomuntu onento zakhe ezisuke zisemanzini. Laba abantu bakho lezazithunywa zakho ziyakujabulela ukukubona. Thina isikhathi esiningi babantu basemanzini sifana nabantu abasuke beyothikitha emanzini. Awukwazi ukuhlala isikhathi eside ungayi kuleya ndawo, awukwazi ukuhlala isikhathi eside ungavakasheli izithunywa zakho ngoba leyo nto kwesinye isikhathi yenzululaka kubantu abakwembethe noma yenzululeka kuzona izithunywa zakho wena noma ngabe ungasavakashi kuleya ndawo ngoba wena ukuvakashela kwakhe emanzini noma ngabe uyongena okokuqala izithunywa zakho nazo zithola ukuthi zikwembathe kahle. Okwesibili izithunywa zakho zikwazi ukuthi zihlambululeke amanzi ayahlambulula. Ngiyazi ukuthi sambezwe ngasemhlabeni ziningi izintuli esihlangana nazo zisingcolise kodwa amanzi ayahlambulula. Izithunywa zakho ziyahlambululeka ngamanzi nje ewodwa. Yebo ziningi indlela zokuhlambulula kodwa amanzi nje owodwa esithunyweni esisuke sike ngibethe khona umehluko owenzakalayo khona amandla wena okwazi ukwathola ngokuya emanzini.
Angeke abantu bakho bakithi bakukhombisa amanzi bese kubo ukuthi abazi ukuthi wena lawo manzi azobe ezonzani kuwena noma wena azokusiza kephi. Kwesinye isikhathi omunye uthi noma kunetha imvula eminyango afuse ngathi angaphumela eminyango ayonethwa imvula ubizwa ileya nto yamanzi. Azaphuma umuntu athi ngifuna njengathi nganginetha kuphela. Omunye abe nenkinga yokushiselwa kwesinye isikhathi khona lokushiselwa lokufika ngamandla kwena ngazi ukuthi yabona abantu ngathi ngingathelwa ngamanzi. Kwesinye isikhathi omunye azaphumela eminyango athi ingane noma ngabe khona ingane noma khona ekhaya athi akamthele ngebhakede ukutheleka noma ukugeza ngalawo manzi abandayo ezwe kungathi khonto esukayo kuyena ezwe nezegulo zehlo omunye noma ezwe kuba khona umehluko emzimbeni wakhe ngokuthi usethintwa amanzi ingoba vele uyadingeka emanzini. Ingoba vele uyadingeka kulezi yandawo bakithi. Ake sizameni bakithi asimuseni ukubalekela izithunywa zamanzi ngoba sithi siyasaba emanzini. Ngeke abantu bakho bakukhombisa isiziba kodwa ake kube nezizibeni bese kuba ukuthi awuzobuya. Angeke bathi bafuna impopho mabayazi ukuthi leya impopho mabakukhombisa noma bebethi impophomeni kufunakala yenze njani kuwena ukusaba kusizi. Ngoba abantu abaningi bayibalekela lento noma abaye emanzini ngoba athi umuntu uyasaba athi omunye angazi ukuthi elene ngizohamba nobani kodwa abantu bakho batshele wena ukuthi uye emanzini wena usakhankasa noma uhleli awazi ukuthi kona emanzini uzohamba nobani. Kuthi mangabe izithunywa zakho sezinolaka ngelinye ilanga bese kube ngazi ukuthi wena uyasukelwa bese kube ngazi ukuthi manje angazi ukuthi inyani kanti wena lento okufunakala yenzeke kuwena awuyenzi. Omunye aphuphe ekhulekela abantu emanzini okukhomba ukuthi yena ukhona lesi siphiwe aphiwe sona kodwa manje esincike emanzini la manzi nina bese kwesinye isikhathi niyawabalekela. Okusho ukuthi manje wena ke kuzoqhubeka kanjani kwesinye isikhathi ezinye izinto zakho ziye phambili kusanezinto izithunywa zakhe ezikubonisa zona wena bese uyazibalekela. Izithunywa zinolaka bakithi kakhulukazi mangabe befuna ukwenza into wena kodwa ungafuni ukwenza ngendlela efunwa yibona ufune wena ukwenza ngendlela efunwa wena. Yabona izithunywa zabantu kufana nokuthi ube nenkinga yokuthi uphupha izilwane zasemanzini. Lokho kuphupha kwakho izilwane zasemanzini lokho kuphupha kwakho kwesinye isikhathi ungaphansi kwamanzi ubona ikhaya lapha ngaphansi ubona umunye umhlaba lapha ngaphansi okukhomba ukuthi izinto zakho bakithi zisemanzini eziningi. Wena kufunakala uhlala isikhathi eside ungayi kuyothikitha kuleya ndawo. Akufunakala uhlala isikhathi eside ungayi kuyokhula kuleya ndawo uhambe uyocela uyohlambuluka ngoba wena ungumuntu wamanzi ngoba wena unezithunywa zasemanzini bakithi. Ake siqapheleni bakithi. Ake siqapheleni baningi abantu ukuthola ukuthi uhlangana nabo uyambona ukuthi no lo muntu usadinga amanzi. Akusho futhi mengabe ungumuntu wamanzi ukuthi uma uye emanzini namhlanje sekuyophela u6 months wena ungakazi uye emanzini noma moya emanzini kulonyaka wena usiyozuya emanzini ngonyaka ozayo. Ayihambi kanjani. Ayihambi nje kanjani. Akusho ukuthi sekufunakala kuphela izinyanga kufunakala wena uzitshele ukuthi wena mangabe unezithunywa zasemanzini kufunakala uzitshele ukuthi vele impilo yakho yonke isuke isisemanzini. Izinto zakho ziningi ila uyoxhumana khona nabantu bakho abakwembethe lapha ya futhi okungasho ukuthi ufunakala ufike kuleya ndawo usutatazela usufusa ujulumala usukhuluma lo ususuka ufuna ufike uhlale phansi kuleya ndawo unethezeka ngoba uzoxhumana nento yakho uzoxhumana nezithunywa zakho. Funa ufike kuleya ndawo uhlale phansi unethezeke ayindaba yokutatazela nokujaha ngoba usuku uyokhuleka lapha yana. Uyomemeza izithunywa zakho bakithi. Abantu abaningi izinto zabo bazihlehlisela bona emuva. Uthola ukuthi umuntu akadingi izinto eziningi udinga amanzi. Udinga ukuthi angahlukani namanzi. Ngoba vele abantu bakhe basuke bemdinga emanzini ukuthi ahlala eze kubona, ahlala eze kubona, ahlala enze kubona. Nina lamanzi kwesinye isikhathi athi umuntu mina amanzi ngiyawasaba. Okusho ukuthi usaba izinto zakho, usaba isiphiwo sakho, usaba izinto ekumele ngabe manje mhlambe izithunywa zakho zikunikeza zona ngoba usaba ukusondela zona ngoba wena usaba amanzi. Ngicela ukugqugquzela bakithi izithunywa zamanzi bakithi zinolaka.
izithunywa zamanzi zinolaka. Mangabe ukhonjiswa amanzi, hamba uye emanzini. Mawukhonjiswa impophoma, hamba uye empophomeni. Mawuphupha ishawa, hamba uye emanzini uphupha ngaphansi kwamanzi. Mangabe uphupha ngaphansi kwamanzi, musukuhlala isikhathi eside ungayi emanzini, uphupha nezilwane zasemanzini. Musukuhlala isikhathi eside ungayi emanzini. Ngoba wena khomba ukuthi wena uhamba nezithunywa zamanzi. Angizokhuluma kakhulu Nkosi yami namhlanje, ngibona ngathi sekwanele. Ngizocela ukuthi abese ngima lapho iloko namhlanje bese ngithi Nkosi yami ngicela ukuzonikhuthaza kona ukuthi mangabe unezithunywa zamanzi ngoba zinolaka asingawaziba amanzi, ngoba lokho ugcina kwesinye isikhathi sekufuna ukusidonsela amanzi ngomsele, ugcina kwesinye isikhathi sekufuna ukusidalela inkinga. Ngicela ukuthi bese ngima lapho namhlanje, izophinda Nkosi yami ibonane ngokuzayo. Thokozani.